Ey bafethu mina nginenkinga. Yazi phela intwana yami iyangilinga. And manje sengiyayidinga. Ayisiyoxola mina ngizoyibika. Manje lo muntu ngithatha njengomngane. Mengingapheli trust angazi ngiyobe ngithembe bani. Yazi mina usefana nesistera okuwesuthi yena ufuna ukujola nenkinsela. Lapho sixoxa ngayo yonke into. Ngimfile egazini njengomaskito. Ayibafana bami intana yami yababa ezami uzizwa kahle phese kumele uyifake yababa ngithi no majita ukuthi understand bethi no phese menze noma one night stand ngithi ha bafana bami ngicela ukudlala phela mina intwana yami ngiyayithanda hayi indaba yokuganga noma ke nje ngifuna ukuganga nayo Iba nesikhwele mekhona umjito oyishelayo ilahle ngibamba lishisa imino oyishelayo lapho yona iyangiseka kwezami zomjolo although buyivuka omhobholo phela nayo inkunzalo iyangihalela ukhangesha ukuthi yena mina uyayithandela manje usaba ukuthi ngizomhetha lazo usaba ukuthi ngizombreaka what athi inhliziyo ufuna ukuqala benesiqiniseko ukuthi mina ngempela nomniniyo I'll never go wrong intwana yami ihlezi ngicorrecta phela mina nawe siyaconnecta Ithupha zegwayini engikhumbula sishaya iwayini ngase ngishilo ukuthi namhlanje ziyakhala kanti umuntu uzovela ngitshele ngeintombi zami ukuthi ziyakhala zikhala ngani amakade ekhala ngobisi zikhala ngathi ukuthi sihlezi sibhizi fanele cause we belong together manginawe I always do better Iveli ngcobe imisithi show sikhokho ngivele ngibone ukuthi lo ngizomhambela ugogo mawini ayibo bafethu ngisemathandweni engikhumbula ngishaya ngehug and kiss wa ishaya nge-strawberry lips it's more than a decade sikwi friendship ayi ngishintsha amagiya sizoba kwi relationship ayi intwana yami usungamani ungizonde ungiphendula ithuphu ungiqophe kodwa ufana nomphezi njengenkonyane ngeke umthole njengomuntu blind ngeke umbone hayi ngoba ngishwabula ukuthi sometimes intwana yami iyangicasula ibuyidlala hard to get do I understand ukuthi hard target emhlazane yaqoma angifuni ungasho ngiyoba nomona phela lo muntu owami uyena ubambo lwami ngiyadlala bafethu mina ngidlisiwe sino baby ifindo lomshado lifasiwe uphesi imbongo ngiqobelwa amagama nesiqo sonkondla kade ukuzipompa selection isikhathi amabhande phezama class ezandla kumsemthando tazimba ingculu zasendweni izifunda zokhisha ezabafwa abazali kwene hey ubabakalisa